United States of America, iyabulala imboni yase-Yurophu. Ngoba i-USA isitha nomncintiswano we-Yurophu ohlelweni lwamanje lokukhiqiza ngokwetile. I-Yurophu yanqaba igesi yemvelo eshibile eyayihanjiswa ngokuthembekile ngepayipi elivela eRussia. Mkhenye yaseRussia yashintswa yi-USA. Kodwa ukulethwa kukagesi wemvelo okhomile ngamathe avela e-USA kubiza kakhulu kunepayipi elivela eRussia. Ngakho-ke, amaMelika athole ikhono lokuthonya amanani wamandla eYurophu. Izindleko zamandla zibalulekile kakhulu embonini. Imboni yaseYurophu isilokhu ibhekene nobunzima obukhulu ngenxa yokuphuka kobudlelwano neRussia. Esikhathini esizayo, amaMelika azokhubaza imboni yaseYurophu ngokulawula amanani wamandla. AmaMelika asebenza ngokuhlakanipha, kunkhono ukukheda imboni yomncintiswano kunokwakhe.